Gatsheni asikubongele njena Gatsheni ukunominatewa noma ukuqokwa kumasama ama-awards amakhulukazi nginje amakhulukazi South Africa ukuqokwa kwakho kanye nanokuhlabana ke nangalezi indonde ezimbili sicela usichazele nje ngalama categories lawa obunominate kuona plus ukunqoba kwakho ukuthi uzizwa kanjani. Kubonga mina ngihlonipha kakhulu nazonke nje indondo ekhona eSouth Africa ngokuthola indondo kusho kakhulu we career. Hayi phela Ngelo vi wabona ikenge ethanda amantombazana. Bahlezi becebeze. Ngawe lenkulumo. Angizwa lapha ibe ngondaba ezinto. Mabanda kamjona kandaba nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina besilo nina boveva nolmanteke ngibasathengela ibheka khwaqabala saphinda sahlangana asiphinde ke sibambana sinqabe sinibingelele sinamukele ehlelweni lwethu oluyinqayizi vele lapho sithi khona Emgedeni podcast kama lami uthi ke izoma into enhle kamsholoze ngane sempele isiqonqo soyinsizwa sedla igudu makubhlungu GG somluka ekseni isikhathi sebhizi nakuthina ku-easy angihambi ke ngenze njengokujwayelekile ngihamba nenkosi yesizwe sakamnikathi ndaba ezithi Malala uyaphila mna wethu hayi mfowethu ngabe igcwele yonke indawo ngabe igcwele emsakazweni ngabe igcwele kuma podcast social media and everywhere ngabe siyaziwa ngabe it's trending man njengo weekend enkulu esifuma kuyona etrendayo gcwalisa spring picnic ebeyimpumelelo ngendlela eyisimanga bese kuphinda futhi kube nelokhuzana namasama ngifisa sigxile kakhulu kumasama before sikhulume ngeweekend enkulu South African Music Awards ama-awards amakhulukazi lawo eSouth Africa yes nabantu abaningi ke nje abaphumelele angazi noma wabukile no mfethu ngwabukile esikujabulela kakhulu ukubona abantu abanjenga no Gatsheni bedlela amahlanga nje beshaya ama-award awu2 sabona nomthandeni isikhova sikazolonke sashaya the best record of the year so yona ndondo enkulu you know kule category yona if I song of the year yes so, yeah it's a best record of the year in Paris wow yes so siyabongela kakhulu benolwa sibongele futhi noThalia ushaye yena international achievement awards funny yeah no she deserve it kuzoba uLwandle Nkulu best Afro pop album wow yes kwazoba uSykes weplan yes best kwaito album so yes we're proud lwamjida lwa ulokhuzana angazi noma ukubona nini sinenzo ebundaba no wasekhaya kithi phela asimclemi wakithi nje wangasekhaya empendle wakithi phela nezingcabo ziyakhuluma hayi sizisholo ndaba ezithi abaningi abaculi abazokhipha ama-album abanye sebekhiphile abanye basa announce ama dates abazokhipha ngawo sikuleso sikhathi ke sonyaka la khona abaculi ke bebheke ngamehlabovu ukuthi bazothululani embengeni yase South Africa namhlanje siphethe uNgelo omunye kwabaculi asebezakhele udumo eSouth Africa othandwayo kakhulu kwaMaskandi obukeka ngazi ukuthi uyi-Black American like mina ngangingazi ukuthi wase South Africa wena ndaba ezithi akakaza confuse hayi phela Ngelo wabona ikenge ethanda amantombazana bahlezi becebeze hayi omunye abantu ama-artists abheke ngabova azokhipha nje maduzane Ngelozi bashola uBK Madoda wathi hey Ngelozi kunjani mfowethu ngiyabingelela nasenkosini ngiyabingelela balaleli nababukeli emakhaya kodwa ngisabingelela sengixawe lenkulumo angizwa lapha ibe ngondaba ezinto mama uyibheka awuyitholi kahle structure sayo yes mina kamoya ngicika inkulumo ayithi umkhathana umama ekhaya Hey mfowethu manje sicela usichazele mfowethu siyabona nawe ukuthi ubhizi impela nasenkundleni zokuxhumana abantu bakubheke ngabovu ukuthi ubaletheleni namhlanje uthini kubantu mfowethu awukhulume sizwe mfowethu Mfethu umuntu aqala bonke ithuba aphinda bingelele once again kubantu bonke igama Ngelo ngwawanongoma
ngiqhathanisane nabantu abayibona basemzansi ngoba nongoma esigodini sakwavilani bakwami induna labantu ngubani wenduna bafethihloniphe nami hawo madoda Dawusuka madoda alright inja bengingayazi le ngiyayithanda ke le ngizalwa induna into eyenzakalayo kwethu ngeke nyamalala endimeni for isikhashana ngenxa yokuthi nganginenkinga yokhanjelwa ivoice eminyakeni edlule okay ngabuya sengibuya last year ngakhipha full project ehambe kahle then this year ke I think this is where I regained ivoice yami nje ngokuphelele so kunomsebenzi ke engizowethulela abantu ngolwesithathu officially uzokhona in all digital platforms ngizoqala ngama-single kuzophuma ama-singles awu-2 ngolwesithathu isingile yokuqala izobe i-title yakhona ithi into yami ngihambisana nomjolisi umfana kaMayidololo no dadewethu omncane ofunda lapha e-UKZN okuthiwa IK owenza i-afropop she's a great vocalist betwan obuya lapha kuma-idols but njengamanje nayo ubhizi nomsebenzi wakhe so and then esingile esibili ngihamba kuyona ngedwa ithi it is through us it is through us abantu sebeyothola khona ukuthi kufungwa kuthiwani nanokuthi ntoni le nto yami mfowethu istyle engisidalile ihlukile nje umuntu phela ikhathi ziyashintsha yabo awukwazi ukulokwenzela abantu into wafika bekwazela yona ngaso sonke isikhathi ukuthi into zakho zithi ukukhula kube noshintsho lapha nalapha but ungayiluzi authenticity yakho ne-signature yakho emculweni kodwa nje ngithembisa abantu ukuthi no sizoyithakasela kakhulu mfowethu ya umsebenzi wakho Ngelo V mkhulu kakhulu siyawazi ngoba phela siyazi ukuthi awuyena umuntu ogcina ngokuba umculo uphinde ube umunye wabahleli bemicimbi abakhulu abakhona la KZN ngifuna ukuchecka ukuthi njengoba usho ukuthi uzokhipha ama-single ayi-2 ukuthi mekuthiwa uzohamba uzofika nasekutheni ukhiphe ne-album singawulindelana uTech 9 kwazisa sakwazi asazi ukuthi ubuqhubephi evele indaba ezitha eqinisweni into ye-album ngiqedile ukurekhoda but I decided ukuthi ngiqale ngizwise abantu ama-singles awu-2 of into engiyiphethe yes okwe-album ngizodecide nje into engathi ingaphuma ngisho next week or the following week yabo ngoba umuntu oyibambela umsebenzi ukuthi sibona ukuthi abantu bathini sikwazi ukubanikeza ngesikhathi abawufuna ngaso yabo ule eyokuthi njengoba ngumhleli womcimbi uma ngabe sengiseyigingcini nasemva kwemic ngiba umculi osuke ngeyena umhleli wemcimbi so konke kwenziwa abanye abafana ngala emva kwemic nami ngiyakwenza konke futhi uma ngabe sengisikhumulile isigqoko sokuhleso sokucula sengihlela imicimbi i-respect ne-dignity engizinika yona nengizitreat ngayo isuke ingasakufaki okade kwenzeka ngale emva kwemic so nje ngamafushane akukho ngeke ukuthole yes akukho baba ama features mhlambe obusuchazile wathi kunosisi wase KZN oculi UKZN oculi afropop bese yes bese kuba umjolisi yes but kwi-album kwi-full project akhona amanye ama-features akhona noma ngeke ngiwabize wonke okwamanje okay ingomeni ezizolandela nje maduze kukhona umfana omncane okuthiwa uzandla ezinhle kukhona unavigator kwenye yes noma ngeke ngiwabize wonke but ngicale iy'ngomeni zokuqala eziyolandela kuyoba ilezo in fact umuntu alokhuze because njengoba ngeke asho umuntu kuyaba nenkinga ye-voice khona abantu okusuke kufanele ubabonge that made ukusebenza kwakho kube lula yabo inkinga elingilekelela kakhulu estudio unavigator usabelo bese kuba abafowethu laba engishaya nabo iy'nsimbi abadalade behlezi bekhona sonke isikhathi hayi hamba lambe libuye livalelise phinde libuye kodwa hayi no right manje right content zoyizwa Ngelo V mhlamba sivalelise ngokuthi ngoba we-recruitment yangempela
Usitshele namhlanje uthi ubani lo owukhala ngokuthi uvala impompo yama sponsors lapha emcimbini. Ngiyazi uzositshela wena mfowethu. Ngiyazi uzositshela. Siyafuna ukumazi. Nifuna igama Yeah. Hayi sifuna lona. Akanalo yini? nazo ngelibisi Alibize mfethu, please. ulokhuza nanglo Lo wasentoka nje. Ngelo bese yabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akubusise sibhekile ke si South Africa sibheke ngabo siyazi ukuthi uzoqhulula amanono ongakazi wabona. hayi isimanga sento angibonge nje bafethu kakhulu nangethuba engiphe lona Siyabonga. ngithembisa ngicabanga ukuthi ke nizoba bokuqala ukuthi niyithole osokwentishe la kusasa bafethu Singabonga kakhulu mfethu. hayi siyabonga kakhulu bafethu Uwasekhaya wena. sure Thank you mfethu. Siphathela igagu lasophongolo ubaba wamahit awusuka madoda uGatsheni umphongo kazingelwayo igagu lasophongolo madoda niyazi ukuthi uhlabene ke kumasama ngendondo ezimbili kodwa sizokhuluma kakhulu uyena ozosichazela Gatsheni mfowethu ayinthuba ngibingelele ngiyakhulu indaba ezitha kaye nakuwe mhlonishwa Zuma ngiyabonga ngethuba elithena ngipha lona namhlanje Gatsheni ngilobingelela lapho phongolo intombane bakudla umculo wamaskandi ngithemba ukuthi bayangazi kabani ubani kodwa ongalazi igagu lasophongolo madoda Gatsheni usuwenze okukhulu nokuningi kakhulu emculweni kaMaskandi ushaya ama hits unyaka nonyaka lo musho usuze waphenduka itemu awusihlephulele mfowethu wenza kanjani ayikho impeshetheni ngaphandle ukuthi ngiyafocusa bese kuba ukuthi nginaka izimo ezenzeka emhlabeni ngifocusa nje kwi-game le noma kwi-industry umsebenzi wami ngokuthanda kakhulu so mhlawumbe ngokuphela sonke isikhathi ingakho ukwazi ukusheshe ngithola iziyo zabantu ngoba ngifocusile ngihlale ngibuka into abayithandayo nabangayithandi futhi bese ngiyenza kakhulu abayithandayo nciphise kuleyo abangayithandi uGatsheni kulonyaka ubonakale uqala uhlelo olusha ngempilo yakho la sikubona khona ubuyisela emphakathini you formed an organization a foundation ukulekelela ukubuyisela emphakathini emva kokuba kade sekubonakala ukuthi ususebenzile empilweni unanemfuyo ekhaya usunanendawo yakhile la ukhulisa khona imfuyo sifuna ukuchecka ukuthi ke uma ngabe sikhuluma ngalento yelokuzane yefoundation kaGatsheni sibonile sekhona nanomuzo owuvulile ngokusemthethweni zithini inhlelo from this year going forward ikakhulukazi bengabe sithinta uGatsheni nokulekelela umphakathi siyathokoza kakhulu bezithe kusho ukuthi i-foundation sinome ngenhloso vele yokulekelela wona umphakathi ake nje ngiphinde ngiyele emuva kancane ngingumuntu wakhula isimo singekho sihle ekhaya so uma ngibona umuntu ephila ngapha kwelesimo engangiphila ngaphansi kwaso ngiyazwela kakhulu kwasho ukuthi futhi ngiba nenhlanhla ngisebenza nomuntu oyisitha senhlupheko noma phela kunekuningi esingakwenza isikhathi esincane kodwa kukhona esimisele ukwenza ukulekelela umphakathi wakithi umphathi wami umuntu naye ozwela kakhulu so ngathi mangibona lo muzi lo ungekasikahle kanti nikhuluma indaba efoundation lo ngapha kithi wagcina kubambeka iqhaza ekutheni wakhe ngamtshela wathi le ndaba sisukumele yize inhlelo zomcimbi zaseduze ngaleso sikhathi umcimbi nawo lo ngomhla ka5 October khona la uphongolo yes sasama ukuhlanganisa ngesikhathi esifanayo kodwa kwasho ukuthi isifiso sethu sokuthi indlu siyendove ngomhla ka5 usuku le-event ake ngikucacisa ukuthi kwangeyona indlela yoku-advertise i-event leya kwangeyona futhi indlela yokukhanda i-content noma indlela yokubukwa nje kodwa sasikwenza lokhu kusuka enhliziyweni futhi siyimisela ukuqhubeka sikwenze ukusuka kulesiya sikhathi kuya phambili okusho ukuthi into efana naleziya sokuqhubeka sizenze uma sengizwele ngabona leya ndawo ngabona lo yamuzi isimo sawo singesihle kahle bayabaza abanye inkundla zokuxhumana basasuposta sewuposta ukuthi ngenhloso ukuthi sihlekise kodwa siuposta ngoba sifuna ukukhanda ubufakazi ukuthi sila asifuna ukuba lapha abanye abantu abaningi bagxeka bathi ungani kushuthwa kodwa umuntu osekhaya manje ngayibuza ukuthi ukube kuthiwa akaze kushuthwe
ngabe into kanjena wayibona kuthiwa nakakhuluma ngomlomo nje noma ngabhala kuma social media abasikele umndeni othize kunesimesithize ngekho kahle kanje babezongikholwa yena abantu babengeke ngikholwa kodwa yenzeka sacela nesandla ephakathini abantu bafika yaba inhle kakhulu le nto leya ngiyafisa nje ukuthi ngathi nayo into eqhubekayo yes kakhulu. Yeah. Hayi siyabonga Gatsheni isibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo ngiyacabanga ukuthi mhla uNkulunkulu eyidedela ngobuningi bazi ibusiso kuyobe ngathi nithwele Gatsheni. Sibonga kakhulu. Gatsheni asikubongele njena Gatsheni ukunominatewa noma ukuqokwa kumasama awards amakhulukazi ngithi amakhulukazi South Africa ukuqokwa kwakho kanye nanokuhlabana ke nangalezi indondo ezimbili sicela usichazele nje ngalama categories lawa obunominate kona plus ukunqoba kwakho ukuthi uzizwa kanjani. Ngubonga mina amahlonipha kakhulu nazonke nje indondo ekhona eSouth Africa ukuthola indondo kusho kukhulu kwi-career indondo yamasama bengifisa noma nje eyodwa uhambo lwami lokuba umculi noma ke eyodwa nakho ke sengithola ezimbili ebengivele ngiqokwe kuzo zombili nge-weekend lesiphuma kuyo lokho kwavele kwasho kukhulu kimi nganginominate kwi-best maskandi ayikhona amanye ama-artists akithi esiwahloniphayo aphinde nganominatwa kwi-best male artist of the year ayikhona ama-artist kodwa hayi akamaskandi ngangikade ngingedwa ngale ngiwumaskandi bese kuba namanye ama-genreka ngisho ukuthi ngaliya kwaqala kwahlangana ngapha ngijabule kwasho ukuthi nami nginendlela okumele ngiyithathe kwakunomunye umcimbi okumele ngiphindele kuyo eThekwini bangiqeda ukuthatha le ngije nti ayisekwanele ngoba vele benginesithombe sendondo eyodwa uma ngithole nje yodwa kuyobe kwakungena bese ngiphindile eThekwini hawu kanti kusalandelenye hawu madoda sebefuna sengidlile ukuthi ayibona sibili madoda uNkulunkulu wenzani kodwa egilimanga. Ya no siyabonga Gatsheni uyabona nje uyakudeserve mfowethu asikusho lokho ngoba uyabona mengabe uratewa wena ngiyazi umuntu ongafuni ukuratewa kodwa mengabe uratewa wena uratewa nezinkunzi mengabe sikhuluma ngomaskandi and ke usukile ke manje ekutheni ucomparishwa kakhulu kazi nomaskandi usumuntu osecomparishwa namanye ama-genre nobusuze wazi wathola ngisho nanendondo esigabeni samasama kodwa ngiyezwa kuthiwa umningi la kwisimame Shuthi ngenze iphutha ukwepheleka njalo ngabe sengagalwa amancoka Gatsheni hayi indoda ephethe kahle kakhulu nesibonelo kwigenge sakhulu ukuthi umculi uziphatha kanjani ngoba phela inkinga eningi igcina zenzeke emculweni mengabe umuntu nje othothi ugijimisa kakhulu into zomhlaba mfethu asikhulume ngealbum ya 2024 zithini inhlelo nazo hit after hit sibonile uqophile umlando uthini umlando going forward. I-album leyala stele ekwazi ukuthatha ama-award amabili iyasebenza kuze kube manje so ngibukile ukuthi angingaqini kakhulu abantu i-album yebo ngizokhipha kulo nyaka kodwa bengishisa ukukhipha noma ngoDisemba mhlawumbe after i-10 December ngoba uthola umculo namhlanje kulula kakhulu ngayikhipha i-album ngiyabekisa nje ngomhla ka-10 December kuyothi kushaye mhla ka-11 ekuseni abantu South Africa umuntu obekade nesifisa ukuyithola ebeyobe seyitholile ngendlela yokuthi akusadingi ukuthi siye ey'tolo sothenga ama-CDs noma ama-cassette ayisasebenzi kanjalo ifoni nje isikwenza ukuthi kube lula ngakhipha i-album ngo-12 ngathi kushaye past 12 ibisikhona eSouth Africa yona kunjalo mnewethu kulula kakhulu so angisiboni isidingo sokuthi ngi-ede isiminyamenya ngoba bayakhipha abantu njengamanje yes angisiboni isidingo sokuthi ngiconfuse abantu nami ngifake khona la ekubeni nenzama ingoma isasebenza ngizokwenza nje nge-10 abehlayo nabakhuphukayo komagoli nakoThekwini bayobe bengakehla ngalezo nkathi yes hayi siyabonga kakhulu Gatsheni siyabonga kakhulu isikhathi sakho mfowethu mhlawumbe usungasihleplela nje ukuthi liphuma nini udwendo mfowethu sibe siqala siviva sithungise ngisanokwenza umkhankaso wokufuna umakoti siyabonga
kakhulu Gatsheni uphile baba. Siyathola kakhulu ngethuba siyabonga. Gatsheni. Ndaba sisala lapho njena kuthiwa ufile isibhaqa emacingwane. Yes, ngizwile ukuthi ufike kumcimbi wamakhosi kanti kunenkulumo ezithiza akazikhuluma ezilumelayo. Mhlawumbe ngaphambi kwaloko Ndaba ezitha wena njenganomunye wabaholi bendabuko nilaphi nomacingwane? Mina personally ngisho ngoba phela laphana bekuwumcimbi wamakhosi ukuthi ubungala phesheya kothukela. Yes. So amakhosi kuthiwa abeveleshile ukuthi akamukelekile. Ayamazi umacingwane afika. So sengithi angithatha leli thuba ngoba ngikhuluma nenkosi kuthiwa wakhuluma noma unokukhuluma inkulumo ezilumelayo abaholi ngabelaphi bendabuko. Awukwazi ncamalala ukukhuluma inkulumo ezilumelayo ngamakhosi ngoba abantu abasuke behlonishwa ngezinga eliphezulu. Ungasibona sikhona sila kuma podcast akubona ukuthi siyadunyelwa noma sisazi ukuthi senzani. Ukuthi umuntu onjenga nami inkosi kaMnikati ngivele ngumuntu wemedia lokho engasebenza into yemedia kusukela kudala ngabo 2009 ngumuntu we-radio ngumuntu we-radio nje full time. So ingakho ngiba khona kuma podcast as a guest ngikhulume ke ngezinto esuke ngiyibona ezenzakala njenga nomuntu ofana nomhlaziyi kodwa ngeke uzungizele ngobuso egcineni uma ngabe ngifaka isigqoko sokuba inkosi akuyona nanoma yini ofanele uyikhulume nami ngoba ugcina utshela ukuthi wena mhlawumbe kuzophela la kugcine kuye kude. So umacingwane vele inkulumo zakhe emekuthi bezivele zingalungile zilumele emakhosini bekufanele le nto benze example ngayo ukuthi akusho ukuthi udumile noma upresident wamabhinqa noma kwenza when it comes to amakhosi you are a small boy. So that's why bemthikithe ngalendlela abamthikithe ngayo and le nto imthele ngehlazo ungisho mengabe ukuthi akezwe inaka ukuthi imthele ngehlazo he must think again. Shuthi ngamanye amazwi kufanele ayibheke ngizothini kuwuphawu lokuthi sekufanele ayibheke inkulumo ayikhulumi kakhulu ezithinta amakhosi. Awukwazi ukukhuluma nanoma yini ngamakhosi siyabezwa nje nabanye ku social media iyeke inkosi esizwe zabnika sengikhuluma ngame yamakhosi siye sibone even nabanye befuna ukugaxela even nase makhosini amakhulu akwamakhosi amakhulu amakhosi yabo begcine begaxela bekhuluma into ezingekho right la ku social media ku TikTok but ekugcineni umphumela lo nto ungebi muhle ngoba mengabe ukuthi inkosi sithatha isinqumo ukuthi sokuthi ibhekana nawe ngqo idila nodaba lakho ukuze yenze isibonelo ngawe akuvamisile ukuthi kuphethe kahle. So simbonile kungizwe bemdonsa ngengalo donswa enye insizwa yasebukhosini lapha ithi wena ngene indlela. Sawubona. Mfowethu.